manje kuthi amemezele ngithi before we take off, before we depart, God is about to turn the world upside down. Uzovusa abantu abasha abazoguqula umhlaba. Nomhlaba sowushibhele phansi. Abafana bakithi, nomhlaba sowushibhe njena. Ngalo memezela mina ngithi asikwazi iSouth Africa ukuyishile bese yona ngaphambi kokuba sihambe. Kukhona umduma wemvula enkuluzayo. Khona umduma wemvula enkulu. Njengosecela kwakho konke sazokwenzeka. Uke wafika la ekhaya. Wasishiya abazalwane. Wasishiya ngalendlela ukuthi leave the mark. Sithema hlala njengekomiti labantu abasha sathi kumele simbuyise ngenxa yemakhathi la ishiya. Bazalwane ukhona ko TikTok usebenza lento kaNkuluNkulu, umntwana kaNkuluNkulu ushumayela ivangeli kaNkuluNkulu ngesibindi liyembulwa izwi likaNkuluNkulu bangcwele. Ngivumeleni kulesi sikhathi simamkele ngezandla azefika ngaphambili mfethu kwanele mafise ngoba simshayeleni zonke ezefika ngaphambili. Siyabonga Nkosi Nkazimulu, siyabonga mnikazi wamandla onke, siyabonga mdali wezulu nomhlaba, wena okhona konke ngakabi khona, okuvelile kuvele ngawe. You are the author of all things, you are the foundation of all things. Mdalile izulu nomhlaba ngezwi lakho labakhona, nakalokhu leyo nkulunkulu kesiniphambi kwakhe kule ntambama namhlanje kubadala ephekwe impilo zethu. Siletha kuqhubu lethu, siletha kuwe konke kwethu. Yenza okusha empilweni yethu mdala wezinsuku. Sikubeka uhlele esihlalweni sakho sobukhosi kungekho lutho emhlabeni engakuphazamisa kulesi sihlalo ehlezi kuso. Ngakho nakulesi sikhathi sithi busa moya ongcwele, busa moya kaNkulunkulu. Have it your way in our midst, O God, in the mighty and the powerful name of Jesus we pray. Amen. Hallelujah. Angiqale ngidlule ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Akumile nje umfana onetalent lokukhuluma ngoba sonke sinale talent njengamanje. Apostle Paul uthi ngakholwa ngakho-ke ngiyakhuluma. Ngiyazi ukuthi kulesi sikhathi siphila kuso sesiyiphambanisile, sesiyakhuluma bese siyakholwa. Kodwa iprocess yayithi ngakholwa ngakho ngiyakhuluma. Enye izinto enzima bazali kulesi sikhathi siphila kuso ukuthi kunzima ukusindiswa kulezi insuku zethu bafowethu ngenxa ukuthi levalue yensindiso siyehlile. Because insindiso is no longer about the change of a life, but insindiso isiyi-trend njengamanje. In fact ukuba sensindisweni sekukuba sesitayeleni, so that nawe uzoba nento ozoyiposta ku TikTok, so that nawe uzokwazi ukuyochwechwa ushuthi ivideo uyiposte ku TikTok nawe ungene under the Christian community. Kusindiswa bafowethu kulesikhathi sakuso esiphila kuso manje kunzima ngenxa yokuthi sekuyinto yokutrenda nje, into yokuthi uyakholwa usindisiwe. Nawe ngakini ususilisi nobhuti osesitayeleni mawubhuti usindisiweyo, sigqoka amasudu sibe bahle, kanti lento eyayingemayelana nalokho. Lento yayimayelana nokuphenduka ethi iBhayibheli ke okholwayo aphenduke uyobe sesiyabhabhadiswa. Alibonge igama lika Jesu. Lento yokuphenduka isho ukuthi ke bengahamba ngibheke kuyi-direction ethile, but njoba sengihlangane nalelizwi lithi lelizwi angijike kule ndlela engihamba ngayo. So ukuthi uphendukile asikuzwa ngokuthi ukhuluma usitshene uthi bazane ngisindisiwe ngiphendukile. Sikubona ngokushintsha kwedirection yempilo ukuthi uhlangane noJesu lo muntu. Manje ke bazalwane sikholwa njengokusho kombhalo. Nginaleso simemezelo nje kulezi insuku athi uJesu okholwa yimi njengokusho kombhalo. Ngoba sesinento ethi umuntu mayethi uyakholwa ebese uthi umzana kawayenza 1 no 2 no 3. Abesathi umuntu ngiyakholwa nami ngikholwa ngendlela yami. So kubukeka ngathi wonke umuntu is setting his own standards of salvation in this generation. Kanti the standard yasethwa yaqedwa uthi uJesu okholwa yimi njengokusho kombhalo. So sikholwa simi embhalweni. Cela bengilohlele eceleni kwakho uthi sawubona amakhelwane. Bese uthi sizoma nje embhalweni namhlanje ebusuku. Oh nalo izwi lakho angenqotshwe lutho. Oh nalo izwi lakho angenqotshwe lutho.
ngiyamemezela nje izinto ezimbalwa bese siyahambani ke asivele siyezwini likaNkulunkulu encwadini yamakhosi okuqala chapter 18 First Kings chapter 18 ivesi elijwayeleyo sofunda nje amavesi abe mabili. First Kings chapter 18 sofunda verse number 41 bese sifunda verse 46 verse number 41 no verse number 46. Futhi uma lusinginenkinga kulezi insuku yokuthi I have grown past the stage of preaching sermons. I don't believe that God will raise me in this generation to be a preacher of sermons because it's baning. One of the things uNkulunkulu angayenzi ukwenza ama duplicates. Whenever God raises something, he makes one of a kind. Yenze ukuthi nawe wazi ukuthi makuthiwa uNkulunkulu kubizile akubizela ukuthi uzofana nomuntu. Mawuyi-worship akubizela ukuthi uzofana nokulunga kwabe God's army. You are one of a kind. Khona abangayenzanga bona kumele uyi-achieve wena. Mabu ukuthi ukushumayela akakubizelanga ukuthi uzofana nobaba uNJ. Otherwise ayizovala uchapter ukushumayela amayefu uNJ. Wena nje ukuvuswe manje you are one of a kind. Manje imishini engikuyo nginento ethi ngiyaresign ebashumayeleni. Sengingashumayela nami kancane kwashumayeleka but ngiyaresign ebashumayeleni. Ngiwumuntu kulezi insuku who doesn't preach sermons but who ministers a message. Abakhule nabasindiswe ngezikhathi zethu bayazi ngidala lapha kamsindisi uzo understand ngafika ngo2010 abasindiswa ngezikhathi zethu bayazi into ethi bawumgazi ngizongifakazela ukuthi ubaba usithole wawungaze uthi uphelelwa ama sermons mawungahlakaniphanga insindisweni ngoba yonke indawo la ehamba khona wayefika shumayela intshumayelo yodwa so that men are without excuse. Ithende eSoweto liyome eGoli eThekwini liyome eMaritzburg liyome eCape Town imessage yodwa ukhiphele CD ufakele uNJ ushinto eyodwa so that men are without excuse. La landazwane ngintshe something lo muntu usuke ngaphelelwe yintshumayelo ziningi izinto asuke ngazisho kodwa kusuke khona imessage ayinikiwe ukuthiwa this is the message you must preach in this season futhi abantu bengakayizwa ungayiki. So ngicela ukuminister a message that God has placed in my life namhlanje ebusuku. First Kings chapter number 18 verse 41 bese sifunda no verse number 46. Siyawucela usisithembu walapha ekhaya asifunde khona ubhuti uThemba. Funda Themba. Wayesethi uEliya kuAhabi khuphuka udle uphuze ngokuba kukhona umdumo wemvula. Ake sisho sonke sithi khona umduma wemvula enkulu. Tshela seceni kwakho uthi khona umduma wemvula enkulu. Verse number 46. Isandla sika Jehova sasiku Eliya wabopha ukhalo lwakhe wagijima phambi kukaAhabi waze wafika ekungeneni kwaseJezreeli. Alibonge igama likaJesu. Nayi into bazalwane ngifisa ukuyimemezela, we are the generation that is going to fulfill all the promises and the prophecies of the Bible. Whether good or bad, you choose ukuthi wena ufuna ukugcwalisa ziphi. And it's not you choosing ngomlomo wakho, it's the lifestyle that you live ezokukhethela ukuthi uzogcwalisa ziphi ithembiso. Impilo iphilayo izokukhethela ukuthi kuyiphi side lokugcwalisa. Njengoba kuthiwa ngekhathi zokugcina kuba khona abantu abanje akusakhulunywa ngabantu abanye abantu kukhulunywa ngathi kodwa futhi kithi there are people who will be the object of the manifestation of the bad prophecies and there are people who will be the object of the manifestation of the latter glory. Njengoba sihleli nje lapha endlini sihlukene siyilawo ma group awu2 akekho kodwa wazalwa esekhethelwe impilo iphilayo izokukhethela ukuthi ukuliphi iside. Manje ngifuna bazalwane ukumemezela nje lento ethi kunomduma wemvula enkulu ezayo. Asikwazi umhlaba bafowethu ukuthi siwushiye unje before sihambe ikhona into uNkulunkulu asazoyenza bafowethu. Igama lika Jesu lidicilelwe phansi kakhulu ukuthi singahamba uJesu eyilenta yiyo before sisuke ukuthi waliyakhala icilongo khona into esazokwenzeka lapha emhlabeni kukhona umnyakazo osazokwenzeka. Ngicela umemezele emhlabeni ngithi imvuselelo yokugcina isiqalile futhi ayizikwenzeka ngabanye izokwenzeka ngalabantu abahleli lapha endlini. Kule generation yabantu abasha God is about to raise the people abazofulfill ithembiso amakhehla ahambe phambi kwethu ahambe ikhomba phambili ethi ngeyinsuku zokugcina uNkulunkulu uyokwenza ukuthi labo
abantu abakhulunywa ngabo ngiyithi labo awuyishaya isifuba wathi yimi loyo. We are the generation that will manifest the glory of God. Cela umemezela bazalwane noma besesikhathini sendlala kodwa amazulu azovuleka ke kube kanti angazi ukuthi kuzoba isikhathi esingakanani, angazi noma kuyoba unyaka oyedwa noma kuyoba iminyaka emibili kodwa kuzodabuka nje isibhakabhaka kanye kanye ebese kuthi imvula yemvuselelo enkulu before sihambe. Asikwazi ukuhamba uJesu ebekwe phansi kanje, asikwazi ukuhamba sidelelwe kangaka bafowethu, asikwazi ukuhamba silinganiswe nezinyanga nezangoma, asikwazi ukuhamba silinganiswe nekhehlekelezi. Ngixolela ngisabi umuntu ke mina, asikwazi ukuhamba okhehlekelezi bento yethu neyami yafana, isazohluka lento umhlaba wonke uyibona. Asikwazi ukuhamba umhlaba unje kuthi amemezele ngithi before we take off, before we depart, God is about to turn the world upside down. Uzovusa abantu abasha abazoguqula umhlaba, nomhlaba sowushubhele phansi abafana bakithi, nomhlaba sowushuka njena. Ngalo memezela mina ngithi asikwazi iSouth Africa ukuyishile bese yona ngaphambi kokuba sihambe. Kukhona umduma wemvula enkulu ezayo, khona umduma wemvula enkulu njengosecebo wakho khona esazokwenzeka. Asikwazi ukuhamba kunje bafowethu, usazosidabula uNkulunkulu wasezulwini, usazosidabula uNkulunkulu wabapostoli, sisazobona into ethi bathi babedabula isithunzi ngesabo sasukumisa umuntu owayengasahambi. Sisazoyibona leyo nkazimulo, sizoyibona. Labo madimoni angaphika sizoyibona. Udalela uNkulunkulu akadingi ukuthi kuze kube noqhuqa mayengathola ababili nje, mayengathola ababili, mayengathola ukhona kodwa uthi thola mina namhlanje ebusuku uNkulunkulu ukuthi ngiveze leyo nkazimulo. Lalani ke bazalwane, we are the generation of fulfillment. Njoba siphila kule season siyi generation ye fulfillment. And the second thing engifuna ukukutshela yona, you don't have the choice to choose ukuthi usempini noma ukho empini. We were born savalelwe isikhathini sethu. The only thing you can do is to choose the side. Wonke umntwana ozalwe manje uyisotsha lempi. Uthi ulwela impi yokumnyama push agenda yokumnyama or uzopush agenda yombuso kaNkulunkulu. Akekho phakathi nendawo. Wonke umuntu njengoba selapha nje usemsebenzini. Manje ngimemezela lento ethi ke ikhona into uNkulunkulu asazoyenza. But umthwalo enginawo emahlombe wami these days is that abahambe phambi kwethu basinikeza iprofeto, basinikeza izinto ezinkulu, basitshela ngezinto ezizokwenzeka. But the mistake we did as the generation yamanje noma ebibukela kubo ukuthi bathema beshumeza la obaba umgazi besitshela ngezinto kaNkulunkulu, besitshela ngeprofethi izayo. Sathatha isiprofeto sodwa sangaya kubaba umgazi sawobuza ukuthi what can I do to qualify or to position myself ukuba umuntu ozogcwalisa lesi prophet. To put it in my language engiyisebenzise ngiyithi we took the bread but not the recipe. Sathatha isinkwa sangayithatha irecipe ukuthi sibhakwa kanjani isinkwa. Hence as we go along the way siyaphela isinkwa bese ungazi ukuthi lo wayenikile ekhaya wayesibhake kanjani. Kanti kumele ubaba mayebhaka uhlale lapha eduze kwakhe umbuke ukuthi ubaba usibhaka kanjani isinkwa. Kumele ubaba wakhe enkosini mayisukumisa ishosho umbuke ukuthi ubenzani ukuze asukumise ishosho. Ngoba uyabona ke legenge ngababuka ngobaba bayo yezwa kuthiwa bavusa abafile. Yayisithi uma izama ukubavusa bengavuki sase siye enyangeni ngoba siyazi ukuthi bayavuka abafile kodwa manje sifunda ukuthi bavuswa kanjani abantu abafile. Nje kule generation ngizothi into abasiyidinga is the recipe of the bread. Ngoba let us be honest, isinkwa sisiphelele bafethu. Isinkwa siphelile endlini kaNkulunkulu. Manje asikhuluma iqiniso nje sonke. Isinkwa bafana siwayithi siphelile. Hayi amakhona sisele nawo angiphikanga, amakhona sisele nawo. Amakhona sisele nawo kodwa isinkwa endlini kaNkulunkulu asikho bafethu. Wobona nange service yethu ine hour no 2 hours wechhomo inechwechwa ino 5 hours womnikelo ino 5 minutes wentshumayelo isinkwa asikho. Uki set up nje service yethu. Nawe futhi uma
kuthobolwa lapha userious uyifocusele le waqala kwashinelwa ubheka istatus somunye kwaThaba waqala kwashinelwa ubheka ukuthi ekhaya basa right kuphiwe waqala akasekho umuntu interested esikhweni namhlanje bafana bakithi ngizokhulumela uNkulunkulu bese ngiyahamba ngiyakithi ningiqoshe maningixoshe kodwa ngizokhulumela uNkulunkulu namhlanje yebo futhi kwangathi bese ngamlalela njengoba simthomoyela ngoba it is dangerous to quote about the God you don't know. It is dangerous to tomoy about the God you don't know. Athi ungamazi iqala before udance ngayo, athi ungamazi iqala before uhlabelele ngayo, athi ungamazi iqala before uposte ngayo. Lento wethu bafowethu ukuthi asinafu sisizukulwane nje singenalizwe sinalizwe bafowethu ubona nama-Bible classes ama-Bible study awasekho emasontweni angazi noma ngapha ngakithi kuphela alisekho isontweni ne-Bible study sekuhlanganwa nje ngesonto mhlawumbe nakanye ngolesithathu kube sedlulile kanti you need to know the God that you serve. So nayi into engizoyenza namhlanje ebusuku ngicela ukukunikeza the recipes of the bread ukuthi uma kuthiwa kunomduma wemvula enkulu ezayo iniswa kanjani imvula ezulwini kuzoseceleni kwakho ukuthi siyokwenza njani uma imvula ingekho emhlabeni. Nansi ke into bafowethu engifisa ukuyimemezela kunezinto kumele uzenze or kunezinto ezenzeka la before sifike kulento athu Eliya hambani ke manje nithumele kuAhabi nimtshela ukuthi akahle akhuphuka gijime ngoba uzovaleleka khona imvula ezayo. Bazalwane lo muntu esikhuluma ngaye umprofeti kaNkulunkulu owayesesele yedwa esizweni sikaIsrayeli emmele uNkulunkulu noma eseyedwa wayengekho omunye umuntu wayemnaye futhi naye wayekholwa because nalabo ababekhona basebethathwe bawofihle emgedeni. So on a public field uyedwa wayesesele wafounder challenge ukuthi bakhona abanye babefihliwe lapha emgedeni. Angazi noma ngadlula futhi kuleyo nto ngimemezele ngithi kukhona abantu uNkulunkulu ayifihlele bona nakuyo le generation. Uma kuwe ngicela uthi amen. Kukhona abantu uJehova ayifihlele bona na le generation. Kuyo nje le generation eyonakele kangaka kodwa kukhona ababili noma abathathu noma nje abawu4 uJehova ayifihlele bona kulesi sizukulwane. So leli Bible ke uEliya wavala izulu siyazi indaba wavala izulu ngezi lakhe ngempela izulu lenze njani lavaleka alilanga for 3.5 years. But kulesi sikhathi ke ususuke waya lapha enkosini uAhabi ufika uthi kuyo kwaze kube niIsrael limanqikani ngaphansi koNkulunkulu ababili ngoba asiyikhulume naleyo ukuthi yini eyenza izulu livaleke, yini eyenza imvula ingani, yini eyenza imvula ivaleke. Bible lithi Israel wayebuswa inkosi igama lakhe kwakuthiwa uAhabi kulesi sikhathi nakulesi season. uAhabi wayengasiyo umuntu omubi, uAhabi wayengasiyo umuntu obhedayo, uAhabi yayingekho into wrong ngoAhabi kodwa uAhabi wenza iphutha lokuthi mhla eshada ayoshada usisi igama lakhe kuthiwa uJezebeli. Wathi nje mhla ethatha unkosikazi wayothatha uJezebeli, wathatha umfazi wangaphandle. Angazi noma bhuti usisi singayimemezela yini lento ethi asithathi ngale kwesibaya ngoba ziningi izinto ezimoshakalayo uma waphuma lapha esibayeni sokholo. Uzobona nje masiqhubeka naleli verse ukuthi kwenzakalani mhla kusuka ubhuti osindisiwe wayoshada usisi ongasindiswanga. Futhi nabo sisi kwangathi ngakutshena ngithi mawusuze wangena lapha endlini yokholo ungabusaphela kutshotshe olistam mfowethu saluhlala lapha endlini yensindiso saluhlala mawukuthi awufikanga mfowethu umshado wakho kamsindisi yekela kodwa ungavumi ukukhahlelwa utsotsi weolistanga phansi. Mamvumi nje ukukhahlelwa umfana weAir Force usindisiwe ubaluleke kangaka. Saluhlala makungalunga akulunganga futhi azela ngizoshada lapha emhlabeni ngoba kuyingozi ukukhanselana kumuntu wasembuyisweni ehlangana. iBhayibheli kunakuhlanganyela kuni ukukhanya nobumnyama lezi zinto eziwuthuba futhi ayimix. Ngicela ukukhuza nawe othi uzomshintsha hamba obuza abasho njalo before wena. Ya ubabuze badala manje ongama badala hamba ubabuza laba bathi ngizomshintsha ukuthi baphi injani le process yokushintsha ima kuphi manje uthola ukuthi akushintshanga yena kwashintsha bona ngoba mawuganisele nomuntu wangaphandle kumele bekhona ialtar elilodwa elizokhothama. Mawuyihlanganisa nomuntu ongasiyo wakini kuhlangana ama-altar ngaphezu kokuthi kuhlangane nje uthando labantu emva kothando kuhlangana ama-altar amabili kulwe ama-altar ningalwi nina ningabangala ngolutho kulwe ama-altar bese kuba ukuthi kumele kube khona elizoguqa phela ukuze nikwazi ukuhlangana e-altar elilodwa. So uAhabi wenza inkinga ukuthi awushadiselana nalo sisi igama lakho kuthiwa uJezebeli. But ngifisa abazalwane ukunimvulela into ethi
it is a shallow revelation, or it is a shallow level of understanding and perception lento ethi uJezebeli uyabona manje uJezebeli usuqalile manje umuntu ogqoka isicephe umuntu ongayiphethe kahle. Let us be honest, uJezebeli akaza febe ngamuntu. Angiyazi ukuthi uba wafika nalento ethi uJezebeli umele wawufela. Angiyazi ukuthi ubani. Ngimncane esontweni. Sengilifundile kodwa iBhayibheli akaza cheat uJezebeli. Akaza febe namuntu uJezebeli. So it is a shallow level of revelation le ethi uJezebeli is fake. Cha. Angazi bazongicorrecta baziBhayibheli ayikho iphathi eBhayibhelini la uJezebeli simbona ephinga khona. So uJezebeli wayengasona isiphingi. So yini uJezebeli? Babili abantu eBhayibhelini aba more than human beings, aba spirits. Asebenza ngisho bengekho bona befile. These people are spirit. Oqala lo ngikhuluma ngaye uJezebeli. Jezebel was more than just a woman, but Jezebel is a spirit. Owesibili yilo esimlindele kuthi umoya wakho uyasebenza namanje noma umzimba wakhe yena ongakafiki, the antichrist. Antichrist abantu abaningi balindele ukuthi kuyoze kufike isiqubuquka sendoda kuthiwa nangu president uantichrist. Yingakho selokwaqala balokho bekhombile kwaqala kwathi uObama, kwathi uyena antichrist, waphuma kwathi uTrump, kwathi uBiden, sephinde kwathi uTrump. Mawuzolinda indoda uzoba nenkinga because uantichrist akasiyo umuntu. Uyoyimanifesta ngomuntu mhla ibandla selambile. Kodwa uantichrist umoya, the spirit that is against Christ. So yonke into emelene noJesu we call that the antichrist. Ngoba igama lithi homelene noKristu. He is antichrist. Uthi umpostoli mayisibhalele uthi nakalokho umoya wakhe usuyasebenza. Manje usenkingeni ke mawulinda indoda okuthiwa umphiki Kristu. Wena hamba ubheka yonke, uyabona yonke into ephikisana nezwi likaNkulunkulu, umoya kaMphiki Kristu usuyasebenza ke la. Manje uJezebeli bazalwane, it was a spirit. iBhayibheli lisifundisa ngomoya. Umoya wenzani? Iyodwa mission yalo mama kwakuzozama ukuhlanganisa uNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu abafileyo. Into ethi singakwazi ukubakhonza kanye kanye, singakwazi ukuhlanganisa uNkulunkulu ophilayo simhlanganise noBhali, sikhonze sikuhlanganise kanye kanye. Kwangathi lo moya bafowethu ophumileyo esontweni kulezi insuku, into ethi singakholwa sibambe nedlozi ngaseceleni kubambeke sikuhlanganise. Kwangathi lo moya ophumile esontweni kulezi insuku, into ethi siyakholwa Sunday kodwa izolo ngeSaturday sidala sidakiwe. Akuthi ngikhuluma ngento engiyaziyo mina ngoba khona neshumela nabo ababala phambili abababa uJesu ngapha notshwala ngapha noJesu ngapha namantombazane ngapha noJesu ngapha nebumnandi ngapha ngoba kunomoya ohlanganisile. Kodwa ngimemezeleka bafowethu namhlanje Friday nikwangathi bengahlukana nje uJesu ameyedwa singamhlanganisi nalutho. Ngicela umemezela ngithi ake kube uJesu one side, kube ihlozi one side, kube uJesu one side, kube utshwala one side, kube uJesu ngapha, kube ubufebe ngapha, kube uJesu ngapha, kube izwe ngapha. Ayingahlangani lento bafowethu. Nasi sikhale naso kulezi insuku futhi umelusi lelivangeli lafelwa bafowethu, lelivangeli lahlushekelwa. Khona amadoda aqinwa bakhanda ukuthi singazodlala ngalento ebaluleke kangaka. Alingafeli kithi ivangeli. Awubantu abathi alingafeli ezandleni zethu. Selihlushakele kakhulu ukuthi singaliphatha kalula kangaka. Alingafeli ezandleni zethu. Behamba before us induku bayishiya esandleni sethu alingafeli kithi bafowethu. Angathi siyahlabelela nje sithi uJesu walifela, amaqhawe enkolo alishumayela, uliphathe kahle leli vangeli. Alingafeli kithi leli vangeli likaKristu. Kuthathe kuba umsebenzi wakho uthi ngeke lifele kimi. eFryhead ngeke lifele kimi ivangeli. Makuthiwa khona umuntu okholwa noma bangashintsha bonke kuthiwa uyamazi into yamfana wakabani, siyamazi umuntu okholwayo. Noma bangashintsha bonke kuthiwa yazi into yantombazane yakabani, siyamazi umuntu okholwayo. Alingafeli ezandleni zethu ivangeli likaJesu. iBhayibheli lithi ke uEliya kulesi sikhathi wachallenge abaprofeti bakaBhali, siyayazi indaba entabeni lapha wehla umlilo ezulwini. Angizile kakhulu kulokho, ngizwe entweni ethi uthe masekwenzekile lokho wayesethi uEliya ke seku right manje ngenxa yokuthi abaprofeti bakaBhali sebesukile.
ngoba angimemezele into ethi ayehli imvula ezulwini usakhona abaprofeti bakaBhali phansi. Hallelujah. Ukho izinto esingathandaza ama 40 days nayo yonke izinto. Sometimes you don't need fasting even in your personal life. Sometimes you don't need fasting. Sometimes you need to move some things empilweni yakho. When ungazicwatlela uyofasta, uyazi ukuthi khona umuntu ongayofasta 40 days. Jesus. Kube khona umuntu ofasta 3 days. Oka 3 days abuye nama results amaningi kunoka 40. But it's not about the prayer, it's about the position when you prayed. Ukuthi uthandaze kanjani. Khona umuntu othandaza kakhulu, uthandaza yakhe ingezwakali ngenxa ukuthi indlela amkuyo nendawo amkuyo ayikho right. Bese kuba khona nje umuntu osho kanye athi baba, ubaba veleza ukuthi ula eduze kwami lo muntu othandaza manje. Ngoba lento iya ngokuthi ukuphi nobaba. Singasho baboyedwa nje basila endlini. Kodwa kuye ngokuthi ubaba ukuzwela makuphi. Uthi mawuthi baba usho lapha phakathi kuNkulunkulu. Ngoba in him we live, in him we move, in him we have found our being. Manje mawukhuluma umkahle naye akabuzwa ngapha ukuzwa usho la ukuthi lo muntu okhalayo wami igazi lakhe ngiyalazi konke kuye konke kibehlangana. Ukuphila ngcwele ukukusiza nje ngaleyo nto. Yabona ukukusiza ngaleyo nto. Mina ngithandaza kancane kabi kunawe. Mina nje ngisho ukuthi abantu abaningi bathandaza kakhulu, mina ngikwazi ukuthandaza kakhulu. One thing engifocus kuyo, one thing I'm good at is positioning myself. Position impilo engiyiphilayo. Ukuthi mangifika angisadingi lokho ngiyoqala ngithi hawu baba izono sethu anginayinkinga nawo wona njalo oyeka phela ukona nawe. Yebo moya mthandazweni kumele uyihlambulule kodwa awukwazi phela ukuthi njalo uyovuma isona esiyi1. Yeka phela manje nawe yeka ukona musukuthemba ukuthi uzophenduka yekela awuthembele ukuzosiyeka isono ngeke lokho uyosiphenduka isono ngizosiyeka isono ngoba ukuyeka isono it's a decision and uma uthatha isinqumo usithatha ngoba usiwazi ukuthi ngizokwazi ukwenza usithatha ungazi ukuthi ngizokwenza bese uJehova kusize esinqumweni sakho ngeke akusize uNkulunkulu ungadecide ngalutho you must decide ukuthi as from today u1 no 2 no 3 ngiyaphuma ku anginawo amandla okuphuma I'm still addicted but I have decided ukuthi ngiyaphuma umuke wanquma uJehova sihloniphe isinqumo somuntu Jehova yoba nawo isiqhubeni sakho. Manje ngifuna ukuthi namhlanje kwangathi kungaphuma abantu abazonquma lapha endlini. Ngifuna ukuthi iprayer iya ngokuthi umkanjani noNkulunkulu wakho sizothandaza kungekudala. Iprayer iya ngokuthi umkanjani noNkulunkulu wakho. So uEliya wakudluza abaprofeti bakaBhali. Note this thing, if you want God to move in your life, there are some things you must move in your life. Mawufuna uJehova nyakaza empilweni yakho, nawe khona izinto kumele uyinyakazise. Ngoba imove kaNkulunkulu ayinzima, ilinda ukuthi kube khona izinto ezigudluzayo so that God can move freely in your life. Ayinzima lento uNkulunkulu oyilindele kuye nje. Angazi ukuthi yini oyilindele. Ayinzima, ilinda ukuthi kube khona into ozoyigudluza phansi. Kuyothi makugudluka lezo zinto bese noJehova athi sengaqala senganyakaza. Kwathi makufa abaprofeti bakaBhali, wayesememezela kuEliya. Wathambani ke manje noTsheno Ahabi ukuthi akakhuphuke ahambe ngoba kunemvula enkulu ezayo. Number 1 bazane izinto engifuna ukuyikhuluma engifisa sizazi siyibandla likaJesu yilento ethu Eliya as the prophet as holy as he was he made the declaration yokuthi ababulawe abantu about 450. A man of God made a declaration wathi akufe abantu about 450 because for this move that God is about to do God needs some radical people. uNkulunkulu udinga abantu abangancengile, uNkulunkulu udinga abantu abangasabi, uNkulunkulu udinga abantu abangafuni approval yabantu. Yabona bafowethu ngicela ukumemezela kulesi sikhathi yithi abasabayo ababuye eceleni ngoba lento esizoyenza manje ifuna insizwa nezintombi ezinobuso bensengeje. Lento esizoyenza manje ifuna abantu abathi forward ever backward never. Lento esizoyenza manje ifuna amavukela ombuso izinto ezithi kill us if you must but we will stand for the gospel. Izinto ezithi masifa asifa sifelipa iRoma futhi iRoma akuphinde futhi iRoma lento yokuthi sicelebrate uSarafina ngoba uSarafina babelwela imfundo yabo bapho uSarafina bevangeli. iRoma lento yokuthi besiqoke ama-uniform sicelebrate abantu balwa laba banqoba namhlanje siphile enqobeni kwabo yini wena ozoyilwa abalandela emva kwakho abazophila kuyo uSarafina walapha kwaJesu.
uSarafina walapha kaJesu bayiloyela inkululeko yabo sekufele kuvuke thina ke manje abavukela umbuso abathi bazothi abanye beya ngapha esonweni sizomela ivangeli bazothi abanye abantu basho bemdayisa uJesu sizomela uJesu akufafayo kuphile philayo bona ke la mashinga ayiphambana namathayi ayiphambana necibamlilo ayiphambana nombhayibha ayiphambana nenhlavu ayiphambana namanzi beshonga amanzi beye phambili bahlangana namhlanje kubanjwe yedwa okade khona esitelekeni abanjwa bebe lapha kuthiwa sekwenze example ngaye agaxa ithayi afuthelwe ngopetrol ashiswa futhi simbone sonke vutha kodwa bheka kusasa masivuka futhi sithatha lawo mabhodi lo munye ashiselwe wona sithatha lezo ingqwembe lo munye ashiselwe wona siyakuleso strati ashiswe kuyo sizothi imishini besimngayi izolo isaqhubeka namhlanje awakembebezele bazalwane lemishini ayikakazuphela sisaya phambili ukuthi khona abasalile endleleni sizosukuma sibuyele sithi uJesu inkosi sithi uJesu uyasindisa masukuma ngoba khona amawili ayibona baqhubeka labantu bembonile umuntu esha. They knew the danger yalento abayenzayo kodwa babeqhubeka bayenza. Cela ukuza kulento ethi ke uEliya uthe sebabulela abaprofeti wayesethambana intshelo ahamba ukuthi kunemvula enkulu ezayo. Ngazi ngiyizwa lento lapha emoyeni wami ethi ikhona into uJehova azoyenza. Ikhona into uNkulunkulu azoyenza. Kunemvula enkulu ezayo. So ithi lento ethi kunemvula enkulu ezayo ithi ke uEliya uthe mayiqeda kumemezela leyo nto akangayo hlala ekhaya wa relax. Uthe mayiqeda kumemezela leyo nto akangayo kuyihlalela wayilalela. Uthe mayiqeda nje ethuma lo ethambana utshelo ahamba wakhuphuka wayentabeni mashishana. Fika wahlala entabeni. Lithi iBhayibheli ke into ayenza lapha wafika wafaka ikhanda lakhe phakathi kwamadolo akhe wathandaza uNkulunkulu wasezulwini. Cela umemezela into ethi kubantu abafuna ukuveza inkazimulo kaNkulunkulu in this generation liyafaka ikhanda phakathi kwamadolo. Ithi lento ethi liyafaka ikhanda phakathi kwamadolo ithi uyafunwa uNkulunkulu because one of the things and the recipes yabo bonke obaba bethu baseqaleni into common kubo bonke ukuthi babehlala noNkulunkulu. Into common kubo bonke ukuthi babethandaza. Most of them they used to pray more than they preached. Isikhathi beshumayela sasincane kabi babehlala noNkulunkulu ilanga lonke ayoshumayela 1 hour abuyele futhi ayohlala noNkulunkulu ubusuku bonke kade shumayele nje 1 hour yonke lokhu kuhlala u24 hours lo 23 hours nje wonke okaNkulunkulu ashumayela 1 hour abuyele emuva. Kodwa ngifuna ukubheka the impact ayebanayo. Angithi kuthiwa lapha kuzoraiswa i-generation that will have an impact. Ngoba akumayelana nezinto zenzile kumayelana nokuthi lokho kwenzile how much impact did you have in the world. Awuthi ngishumele uthi ngishumela nje into eyodwa kube ulento ishoyo inesisindo ngemuva. Hallelujah. uEliya wafaka ikhanda lakhe phakathi kwamadolo akhe ethi iBhayibheli wathandaza. The other thing leyalento ayenza la ethi wafaka ikhanda phakathi kwamadolo yinto ethi he was shutting down all the outside noise because akazi bebekho imvula and so ukuba wathi kuzoba khona imvula abuka abantu wayezoba discouraged because wonke umuntu wayekhona I'm sure wayehleka ukuthi it's been 3.5 years asikaze siyibone imvula so lento ishoyo uyithatha kanti ukulahlekelwa ifaith kulahleka isiconnection elanda izinto ezulwini ngoba uNkulunkulu only delivers to your faith. uNkulunkulu can only work according to the amount and the limit of your faith. God is only limited by your faith. uNkulunkulu akukhola agcina khona ugcina ngokukholwa kwakho. Manje kwakuzophazamiseka ukukholwa kaEliya ukube wake wabheka kuba manje wathi yabona into sengiyizwile ngiyayizwa ivale lapha phakathi kwami kunomsindo wemvule enkuluzayo. Manje into engizoyenza ngeke ngisababuka abantu ngizofaka ikhanda phakathi kwamadolo bese ngilalela lento engiyizwa lapha phakathi kwami. Akutshela umuntu khona la endlini ngithi uma khonto okwayizwa kaNkulunkulu ungamsababheka abantu ngoba abantu abayazi lento oyizwile. Inkinga yakho uthatha into oyizwe kusithekeni uyoza kuyikhuluma phambi kwabantu abantu akade bengekho efihlokweni ngeke bayi-understand into ekhulunywe in the secret place. The problem is you are trying to do lento kaNkulunkulu and also get approval yabantu kanti kumele ufake ikhanda phakathi kwamadolo bathi uyahlanya yini uthi ngibona izinto engingayiboni bathi uphambene yini uthi I believe God can do exceedingly abundantly above far than what we can ever imagine. Bathi uyahlanya yini uthi ngiyakholwa ukuthi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka ngoba njalo abasezulwini bakumele benze into engajwayelekile emhlabeni bacinga ukukholwa
okungajwayelekile emhlabeni angiphinde futhi bakumele benze into engajwayelekile bacinga ukukholwa okungajwayelekile bahamba ubheka ukuthi is there anyone who's expecting the unexpected khona into olindele into engaziwa khona into olindele into angayazi nayo angathi mayibuzwa athi I have no reference for that yaba futhi zonke imangaliso zaseBhayibhelini yayingekho reference yazo before zenzeke sesinayo thina but laba bazenza babengena reference laba abafaka umlileni abathathu bafethu babezwe ngobani ukuthi uNkulunkulu uyawucisha umlilo ngoba bengakaze bambona kodwa bezakala benza istatement bethi uNkulunkulu wethu unamandla okusikhipha akaze akhiphe umuntu before kodwa bathi unamandla okusikhipha bithatha lento ukukholwa kwethu ukuthi unamandla okusikhipha faith without reference into okuthiwa wawayizwa ngobani ukuthi angaze ngizwe ngomuntu into okuthiwa ithatha buda ngiyithatha ndawo ivuka lapho ivuka lapha khona ukukholwa ukuthi ngiyakholwa ukuthi uJehova ngayenza lento manje uNkulunkulu kuzenza into ehlukile in this generation he needs people aba expect into engaziwa aba expect into engakazibona ithi iBhayibheli elithema iselifakile ikhanda phansi kwamadolo siyazi indaba wathumela kwazi kwaba ngayisikhombisa kwathiwa nali ifu elingane isandla angizile kuyo yonke leyo nto sisishunyayelwe kakhulu emhlabeni nansi into engize kuyo bazalwane iBhayibheli lathema selihlanganyele lifa elilodwa wayesethi ke mtshenelo Ahabu ukuthi seziyakhala ngempela manje ikhona into ezokwenzeka lapha emhlabeni iBhayibheli ke uthema kuhlangana amafu isibhakabhaka sibamnyama wayesesuku Ahabu ngoba Ahabu phela yekholwa ngokubona kuphela akakholwanga kuyimessenger oqala wakholwa isibili mayesebona amafu ehlangana iBhayibheli wayesesuku Ahabi wagijima but the miracle in this story ukuthi Ahabi ugijima nje uphethe amahashi futhi those horses were not normal horses they were choice horses because inkosi yayinikezwa achainwe kunawo wonke emphakathini yayinikezwa ubest wama kusho ukuthi alikho ihashi laligijima kwaIsrayeli ukudlula ubest manje isho ukuthi the speed of the city has been maximized case closed ayikho into ezogijima indlule uAhab sonke siyavumelana ukuthi ayikho into ezogijima indlule uAhab kodwa ubheke nalo uhlanya lasezulwini lithi iBhayibheli yasukuma le ndoda yabopha inkalo zayo yafasa ibhande lawo lapho khaleni yasesothandaza njalo yafasa ibhande lawo lapho khaleni lithi iBhayibheli yasuka yagijima kuyi same direction uAhab yaku yizwaka ukuthi uEliya wagijima wamdlula uAhab wahamba ngaphambi ngoba angimemezela into ethi lento ezokwenza uNkulunkulu futhi yaphuthuma lento ezokwenza uNkulunkulu ayisenda isikhathi vele sesiphelile manje kudingeka abantu asebezobopha inkalo zabo bathi mawuphuthuma Jehova phuthumisa mina bathi mawushesha uNkulunkulu ushesha ngami mawufuna ukuphithiza in this generation phithiza ngami iBhayibheli ke isandla sika Jehova ngokunayo into yamnika lesi speed the hand of the Lord was upon him angazi noma singathandaza yini sibuke into ethi njengoba kuthi isandla sika Jehova sasiphezu kwakhe do you know ukuthi the hand of God has two sides ubuke isandla sakho bheke nje isandla sakho sibhekise ngapha ngakuwe uyasibona ngesandla sakho nje usibhekise ngapha ngakuwe usijikise futhi usibhekise ngale esikabani lesandla sibukayo esakha nithi kodwa uyabona ukuthi lesi nalesi asifana kodwa esikabani futhi esakho ubusaye sakho ashintshile it's your hand yiso lesi njengoba singasimhloshana ngapha sithi ubadaka ngapha kusaye sakho nalo dark owakho naye ukuthi usudark kumshintsha umuntu wakho nalo ngathi kumhloshana owakho naye ukuthi usunje akumshintshi umuntu wakho did you know that the hand of God also has two sides isandla sika Jehova sinama side amabili uma ufunda iBhayibheli you know ukuthi it's either God is laying his hand upon you or God is laying his hand against you ma ufunda iBhayibheli uyayazi lento khona abantu okuthiwa isandla sika Jehova sasimelene nabo khona abantu okuthiwa isandla sika Jehova sasiphezu kwabo so it's either God's hands is upon you or it is against you nayi into umele uyibambe into ethi the lifestyle you live determines which side of God's hand you are on impilo iphilayo iposition isandla sika Jehova ukuthi sihleli phezu kanjani phezu kwakho iqiniso lithi sonke isandla sika Jehova sihleli phezu kwethu ngoba owenza ukubi the hand of the Lord is against him to avenge icebo likaNkulunkulu owenza okuhle the hand of the Lord is upon them to make sure that they prosper in everything they do so
sonke sinesandla sikaJehova. Manje masizophika ngokuthi ubani onesandla sizodideka ngoba ungezwe wonke umuntu ethi nginesandla sikaJehova siphe kwami wombheka ukuthi siphe kwakhe noma simelene naye ngoba the hand of the Lord has chosen. Impilo ephila iyakhethela ukuthi ungakuliphi uhlangothi lesandla sikaJehova. Manje into engenza ngize lapha bazalwane ngizwe kumenyezelwe emhlanganweni wasezulwini ebengikuwe kuthiwa siluliwe isandla sikaJehova namhlanje. Kuthiwa siluliwe emhlabeni, silulwe ngamandla so onke. Na into ezokwenzeka kwabe bengahle lesi sandla sizobapha amandla. Kwabe bengabi lesi sandla sempindisela. Manje kumele wazi ukuthi siza kanjani isandla sikaJehova. Bengizothi mina baleka namhlanje ebusuku and escape to the safe place. La isandla sikaJehova sizoba phezu kwakho and not against you. Because wakho khona izinto obungeke ukwazi ukuzenza ngokwakho, but because of the hand of the Lord that is upon you, you will prosper nalabo engeke uphumelele khona. Kunemnyaka engafuni ukuhlakanipha komuntu efuna isandla sikaJehova eliphezu kokuphila kwakhe. Khona izinto ongeke uyi-achieve ngamandla akho, sidinga isandla. Sicela kwakho sidinga isandla sophezu konke. Tshena lo ngapha kwa-left bengizibile lo ngale wathi kunesandla esisidingayo. Yebo futhi wakati bengabuya isandla endlini kaJehova namhlanje kuthi nabahlabelelayo bahlabelele nesandla phezu kwabo. Nathi esishumayelayo sishumayele sinesandla phezu kwethu. Ngeke kholwe without the hand of the Lord. Yebo futhi ihlukile into yomuntu wesandla. Yabona le uma usindiswe kahle uyazi noma uhleli lapha phansi khona into yomuntu onetalent okude umbona ukuthi lo muntu yazi umuntu onamagama nje amahle uyakwazi ukubeka amagama and mawuphuma kube ukuthi ngiphume nama notes amaningi but ayikho into engengayizwa ingithithi bese kusukuma ikhehla elingenatshumayelo eningi elingalazi nanokuthi lelo verse libhalwe ku chapter bani kodwa elinesandla sikaJehova phezu kwakhe lithi masishumayela ikhehla umile uhlevane uhleli phansi yini akusiwa amagama isandla esiphezu kwekhehla khona umuntu ohlabelela kamnandi nevoice kube khona umuntu ongayihlabelele engashongo lutho oluningi kodwa uzwe isandla esingaphezu komuntu kunesandla esisidingayo bafowethu sengiyahamba ngibuyele edandi bafana bakithi kunesandla esizosigcina nakulesi sikhathi ngeke ukhole umuntu omusha kulezi insuku ngaphandle kwalesi sandla engikhuluma ngaso. There is a hand of the Lord that you need. Manje lesi sandla bazwane senzani asigcini ngokuthi sikunika amandla kuphela siyakubamba nawo ngoba lesi sandla siyisandla sikwazi ukubamba umuntu. Khona izinto afuthi ngabe sesiwelile kuzo asigciniwe ukuthi nathi asilingeki sigcine ukuthi noma silingeke khona ovela sibamba sidonse akudonse usuyakusi isona usuthi uyangena uzisandla esikubambayo sikudonse sithi hayi wena senihamba nihlanganisile nibaningi uthi usiyongena kuleyo moto sithi isandla ukwazi phela wena ungowehlango likhethekileyo ungubupriest bobukhosi ubuthanda kodwa isandla sikubambile sakhetha. Two things ezenzeka isandla sahlala pheka Eliya kwase kwenzakala ngoba njalo uNkulunkulu enza into nawe khonto kumele uyenze. Njalo uNkulunkulu enza into nawe khonto kumele uyenze. God wants partnership with men. uNkulunkulu akafuna ukuphila nathi njengezilwane. Izilwane uNkulunkulu akanda partnership nazo uyayicommanda lezenze. Kodwa kithi uNkulunkulu ufuna ipartner. Yini kayifunayo uNkulunkulu? Sathi masihlala isandla pheka Eliya. uEliya wayesenza nanti into wabopha inkalo zakhe. Ngoba siyingozi isandla futhi esihlala pheka umuntu onezinkalo ezingaboshwanga. Ohambeni lami lokubizo ngidiscover ukuthi yazi khona abantu abangabulawanga ukuthi badla izona. Khona abantu abulawa ugcobo itself. Ugcobo linamandla ukubulala. Into esengiyiprovile leyo ngayifunda ngayibuka ngayibona ngathi oh lapho ubizweni khona abantu abangabulawa ukuthi bayizona. Khona abantu abulawa ukuthi bagcotshiwe. Ukubulale ukuthi ugcobo malihlale pheko umuntu ongekho strong enough liyambulala usindo ugcobo uzuwe kanti awuyisonga yini kuze kuthiwa yindaba ngoba beshumayela kakhulu nawe ubona ama challenges abanawo abanye kodwa wakhe be strong ngoba ugcobo beliphezu kwakho belunezimpi eziningi yingakho umuntu ogcotshiwe nayo into kumele ayenze bopha izinkalo zakhe kwathi makuhlala isandla wasiza uEliya wathina amandla lesi sandla ngeke ngikwazi ukusithwala ngeinkalo engaboshiwe wayesebopha izinkalo zakhe iBhayibheli wasuka wagijima ngoba speed without stability is dangerous.
izoba ingozi lento bafethu ukuthi sigcotshwe kangaka. Uyabona mina into engeke ngisayidina manje sigcotshiwe. And I don't think only generation ekagcotshwa njenge generation yethu. Our generation is anointed. A generation ethi igcotshiwe. Now uyobona ukuthi igcotshiwe. Asiyalihluma ivesi sidlula amakhehla sifaka entsindiswe. Siyawahlula ngevesi kodwa siwahlula okhalweni. Kanti liyasilimaza ugcobo njengoba sikhule evesini singakhuli kuyi-correct. Ngiyakithi mina uSathane has no power to mess up with your gift. Your gift is yours and your gift is permanent. Satan akakwazi kuyi-reacha igift yakho noma efuna akakwazi. But what the devil can do, he will mess with your character, and by messing with your character you will destroy your own gift. Uphinde futhi lento. Satan ufuna ukufika esiphiweni sakho kodwa manje akanawo amandla ngoba usiphiwe uNkulunkulu nokunikwa uNkulunkulu akekho umuntu ongakuphuma. Manje la iprocess ayenza, the devil will mess with your character. Once he messes with your character, you will destroy your own gift. Uba uwe osuku yobula gcobo lakho ugcobo lakho lingabulawa uwe wedwa. Manje Satan into ayenzayo utarget i-character ngoba iyona nto akwazi kuyibheka. Uyabona ke lento ithi uSathane wayengenamandla ukususa isandla pheka Eliya kodwa ukube wamfica izinkalo zakhe engaboshiwe wayizophaphalaza ngoba siyakuphaphazisa ispeed esingena direction. Uyingozi umuntu ogcotshiwe engenayo i-relationship eqinile noNkulunkulu. Uyingozi umuntu ogcotshwe kakhulu ne-gift ephambili ne-character phansi. Liphoqakele kangaka nje ivangeli lezi insuku is people who are highly gifted but bane-character poor. Bese kuthiwa abafundisi benza izinto ezithile nezithile. Yindaba ugcobo lihlale phe komuntu onezinkalo engaboshiwe. Bafowethu ukuze siyenze lento yenzeke ayiboshe izinkalo zethu. Ukuze siyenze lento yenzeke alifase ukhalo bafana. Alifase ukhalo lwethu. Ngiyazi ukuthi kunzima ukusindisa ufase ukhalo kule generation kodwa alifase ukhalo bafowethu. Alifase. Uyabona into abegood kuye kulabo badala. Nezifundiso zakhona zayibalana nokufasa ukhalo. Lento yayishunyayelo phambili kwakuyintshumayelo ebopha ukhalo la. Manje abantu ashumayelo manje into esengasukume siphakamisa izandla sishapa khwela sishawuthe siphumela ngaphandle siyobhuqabhuqwa izono nokushawutha kwethu nokumemeza kwethu ngoba into eshunyayeliwe ibeka isandla angalifasa ukhalo. Kanti kumele kubekwe isandla ukuthi bake kwahlala isandla bese liyaqina ukhalo ukuze uzogijima ungaka. Ithi iBhayibhelini into eyenzeka uEliya wasuka wagijima. Sizogijima bafowethu. Jose tuzo kwakho uthi sizogijima. Bese umtshela into ethi we shall make it to our destination. iBhayibheli wagijima waze wafika ekungeneni kaIsrael. Na into engiyithanda ngaloNkulunkulu bafowethu akakususi bese ngakufikisi. Awu angiphinde akaqali bese ngafisi. Kwamemezela umpostoli ebhale eboshiwe ngamaketanga ingekho into enekusasa phakathi. Wathi ngithembile yona leyo nto ukuthi uqalile umsebenzi omuhle uzofeza kube usuku likaKristu. Yayingekho into esathi umsebenzi uzofezeka kuPaul kodwa wazi into ethi akaqale ngapha. Ngicela umemezela uNkulunkulu onamandla okuthatha umuntu omusha amfake ezulwini. Ngoba siyasibukela ngathi sikulesi sikhathi siyawa siyasukuma siyaqala siyayeka kodwa laba bazovuswa uNkulunkulu kulendlu abayogijima bengakhathanga. Athi iBhayibheli insizwa leyintombi ziyaphela amandla kodwa babethembayo bayathola amandla amasha. Kunesandla esininiweyo namhlanje ebusuku sizohlala phansi kwaleso sandla sithola amandla amasha. Sibe ngeyawo sithandaza. Kukhona imvula enkulu ezayo. Ngicela ukumemezela ngithi sizomata nakulendlu namhlanje. Asikwazi ukuhlangana kanje siphume singamatiswanga. Imvula yasezulwini. Ebafundile iBhayibheli behlangene ngelanga lePentecost bendawonye iBhayibheli behleli nje esifundisweni sabapostoli belokhu bevumelana ngokuhlephulela isinkwa. Lithi iBhayibheli kwathi ngelilanga kungazelele kwenzakala umduma omkhulu bakhuluma ngezilimi ezintsha. Asikwazi bafowethu ukuthi simkhonze kanje uJesu some kangaka. Angazi noma besingasho yini sithi simatise ngomsa wakho gogo kwethu kuphelile. Sidinga amafutha asezulwini bafowethu. Angiphiki mina ukuthi uyakhona into ebengikulethe yona nje namhlanje amafutha. Uthi kulokhu ukukholwa kwakho kwangathi ubungagcwaliswa ngamafutha asezulwini. Kulento oyikholwayo kulolu bizo hamba kule journey yakho noNkulunkulu kwangathi ubungabamanzi namhlanje simatiswe ngamafutha asezulwini. Simatise wesawakho konke kwethu konke yebo uphelile. Singaphakamisa yini
izandla zethu siyiphakamisele ezulwini sonke. Simatise ngomsama wethu ngenzela njena abasebenzisi bami nikukhela kuma-mike besikhipha tuyidlalela phansi. Ngifuna ukuzwa inhlokomo esetha idemand ezulwini ethi uNkulunkulu thulula imvula yakho namhlanje. Ake sisho so simatise kwethu phamisa amaphimbo bafowethu ukuze kuzwakale simatise ngomsa wakho bonke okwethu. Nayi-ke into eyenziwa u-Israyeli sesingahamba sonke, nayi into eyenziwa u-Israyeli uma ufika umphongolo kaNkulunkulu ungena ekamu. Lithi iBhayibheli konke kuphakama inhlokomo belilizela abalilizelayo, bonke bedlala ugabhu abadlala ugubhu, ophethe iflute adlala iflute yakhe. Akwenzani ngoba kungena umphongolo kaNkulunkulu. Funa sidale idisorder yasezulwini namhlanje ngoba kunesandla esikuleli, kunesandla esipiliweyo namhlanje ebusuku. Sizobala sifika ku-3 sithi masifika ku-3 ngizwe iy'ntombi zililizela, iy'nsizwa zishaya amakhwela, sonke othi ugcwele othi hosana athi hosana. Funa siphakamisa umsindo esuka ezulwini khona umhlabeni lethu when the praises goes up his glory will come. Manje funa siphakamisa into esuka emhlabeni eyosetha idemand ezulwini. Bakhona abantu abaredi for isandla sikaNkulunkulu namhlanje. Ngabona izandla zabantu abaredi ukubathisha ngamandla. Sifika ku-3 sonke siphakamise inhlokomo yasezulwini. Simatise ngomsa wakho okwethu. God is raising an army in this house. So phuma abantu abagcwele umlilo wasezulwini. So phuma abantu abazoshisa amasimo amafika. 2 kuzophuma iqubula lomlilo indlu yonke. Hallelujah. Kasibulo phezulu konke. Simathise namhlanje ebusuku. Pour out your spirit, oh God. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory.
Inkosi noma singeyela siphezulu sonke izandla zethu. Ebese ungalula izandla zakho zodwa ulule nokholo lwakho. Ngoba it is your faith that gives you the ability to receive from God. Singalula izandla egcwele ukholo namhlanje. Silule ezulwini. Silule izandla egcwele ukholo sithi oThixo ka Eliyasizwe if you are in this house and you believe the things that God has said, cela indlu yonke sonke lela sonke sizomemeza kube ngo7 simemeze nje sithi I believe, sithi I believe, sithi ithi lento ithi kuzizwe likusebenzele mele ufake isignature eyifaith yakho ethi lelizwi makube kimi njengokusho kwenkosi. Ake sisho so I believe, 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 I believe. Shall we chase this out? Under that note nje cela siyiposition nakho kokugcina. Glory to God.
it has been declared ukuthi there is going to be the manifestation of the great power and the great glory of God, because angeke kwenzeke isandla sikaNkulunkulu sibe phezulu kwabantu bese kungabi khona manifestation yobuNkulunkulu phakathi kwabantu. Ucela ukuphinda futhi, angeke kwenzeke the hand of God ibe phezulu kwabantu bese ingabi khona the great manifestation of the power of God phakathi kwabantu esiphila kubo. Ngikuleli igama le-impact. So if you believe ukuthi isandla sikaNkulunkulu sesiphezulu kwakho, ngizothi ke mina, let the manifestation of the power of God be witness in Vryheid, in South Africa, in the whole world, in the four corners of the world. Wherever you are, wherever you shall be. We are not negotiating as negotiating forces. This is not negotiable. This is a declaration. This has been declared. Utumtandazo wami fundisa umkazi seze washo kwa declare washi. So may the God of the declaration show himself as the God of the word. He's the God of his word. Uzakulenza, uzakugcwalisa. Let the hand of God be upon you. May the glory of God be upon you. Vryheid for Jesus. Glory to God. Vryheid for Jesus. Do you know why? Ngoba kuvuka the young ones. Glory to God. Kuvuka nina youth yakulesi sikhathi. Kuzovuka nina kuyo lekhiwa ayisekho engavela. But it has been declared tonight. Izwa shilo uNkulunkulu uzolenza. Mina ngicela ukufakazela leyo nto. Hallelujah. Ngicela ukufakazela nje into ethi le nto ayenzela uNkulunkulu, believe it, yenzekile. Glory to God. Ngizothi ke phezulu kwenu mina abantwana bami. Hawu Nkosi yami. Baba umkazi noma umkazi ngidliwa ile nto ethi into enza ngikhulume. Ngiyakholwa ngakho ngikhuluma. Ngakholwa. Ngase ngiyakholwa ngayibona into. Ukukhulunywa la ngefaith when you expect the unexpected. Intenza ngimthandaze uNkulunkulu kulendlu namhlanje. It is because of umuntu enimbizileyo. What we see today, no one expected it. I saw the hand of God upon a 6-year-old, and I could see ukuthi uNkulunkulu lo. Manje into yamishonya ngasalo uNkulunkulu. Ukuthi can you bring that God kule youth namhlanje? Lo uNkulunkulu loyo engambonayo kwenzayo kungenzeki kubantu kwenzeka. uNkulunkulu angasebenzi kwilimit yabantu. God who rises above. Ayokwenza into engazange yamnatshangwa inqobo. Manje youth yakulala isonto. Glory to God. Youth yaseVryheid. May you see the unexpected. May God raise in you ngivumeleni ngithi ngiyamcela uNkulunkulu aduplicate Bishop Glenn. Sanibonani. Ngiyamcela uNkulunkulu aduplicate iNkasimulo. Ayi-investa kuye nezo bazalwane. Uma ngithi akayiduplicate ngithi akayinike wena. Akayinike wena because we want to destroy the kingdom of darkness. Manje sizothi lento ethi sesize sagudlana, sesize sasulela, ayisalisisana kulendlu. Sanibonani. Mina ngibuza kuwe awunakho vele njengamanje. You don't have anything in you but the hand of God. May God raise a generation, the youth, that is going to turn the world upside down. Go and turn the kingdom of darkness. Your bread, let it destroy the devil. Glory to Jesus. Wherever you are, go in and make a difference. Go in and make an impact. Go in. Wherever you are, at school, at work, wherever you go, let the youth of Jesus be prophets in the marketplace. Glory to Jesus. We are looking for
even yet to cancel in that ukholwa kahle fanele uphofe uthi ukholwa kahle ubonakala ukuthi ube isihlupheki. I'm here to cancel that. May you serve God and be prosperous. May you serve God and be successful. Be financially stable. Because we are going. Let's say we don't need gold and silver in heaven. We need gold and silver here. So may God open the floodgates of heaven and let it rain. I'm not going to get as close to Singapore, Singapore service. We're not going to sell the gospel, but at the same time, we're going to be prosperous. I'm here to put an end to that. You're going to have it without compromising. Let you prosper. Where you are, dominate. Whether you're at work, dominate. Whether you are in a business, dominate. Glory to God. Oh, Israel, let the gold and the silver of the Egyptians be turned to you. I don't know how. I need to give position, the faith that expect the unexpected. I know God is capable of doing it. God igolide nesilver liphendulelwe kimi. Impumelelo ayifike kuwe ingabuzi iacademic yakho, ingabuzi igenerational blessing, ingamhlapha yikho negenerational mhlapha ingakaze kuphumelele umuntu aqale ngawe ke namhlanje. Glory to Jesus. I have said it and it shall be so. Akekho okuphumelela ekhangini, akekho okuba right, but let you dominate, let you kuzoqala ngawe. After today, something is going to happen. No devil from hell can stand in the way. No Satan, no demonic power, no evil forces can stop level. Church of Jesus Christ, behold, it is raining. Diana, Lianeta, Ikukula, Sekasmuna Sandas. I'm prosperous. I've got the glory. I will make an impact. I'm prosperous. I'm successful. I'm glorious. Lender to glorious, eating as we promote it. Where you don't qualify, the glory will knock for you. The glory will open doors for you. The glory will make you successful. The glory can give you even wisdom. From today onwards, let you receive the wisdom. You're not gonna prosper because of the existing wisdom, but let the divine wisdom of God, let it be upon our children. Wherever you are placed, right in the corner, let the glory of God walk before you. If you want to reveal the greater glory than the one that the angels already know, you ascend above the heavens because you have the ability to do so. We are sharing ngekasibulo yakho. Uyawumenta wena phakemeyo. Mawufika khona ufikwenza lokho. Idalwa zazo negelosi bese siyabuka. Nkulunkulu sithindwane. uJehova Sebawothi sitshela nenzodwa sithindwane inkosi. uNkulunkulu mnini mandla onke. Nyakaza Jehova emanzini akho. Ascend, Father God, to the highest of the heights for you to do a miracle, for you to fulfill your word. Izwi esilizwile kule ndlu salikholwa ebusuku baba wethu ongcwele
alinyakazisa emazulwini bese wena uNkulunkulu uyalenza. Let this generation see it. Raise the witnesses. Sisofakazi abazothi ngalesi sikhathi ngalenyanga ngalomnyaka ngaphambi kaJehova kwakhulunywa